Sawubona mlaleli ekhaya. Namhlanje ngifisa ukuthi kuwe uma umoya wombusi ukuvukela, baba, ungayishiyi indawo yakho. Namhlanje sihamba nabantu abanamanxeba abashiya indawo yabo isidingo singekho. Kunesikhathi la uzoshaka kakhona empilweni. Akusho ukuthi uJehova akekho, ukhona futhi uyabona. Uke wabhala ngelinye ilanga uJobe wathi esengivivinyile ngiyakuphuma nginjengegolide. Ndaka baba, ungayishiyi indawo yakho noma izinto sezikushaya kangakanani. Don't quit, sekuyalunga. Wena sekuyakhanya empilweni yakho. Ngifuna ukuthi kuwe kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke olahlekelwe ukuphila kwakho. Akusona sonke isikhathi ozongconywa ngaso, akusona futhi sonke isikhathi abantu abayobona ukubaluleka kwabo kuwena, kodwa ungayishiyi indawo yakho. Zizokuvukela izinto zikushaya emhlabeni, ungawutholi umsebenzi, bawuthola baseduze kwakho. Kodwa ngiyakucela namhlanje ungayishiyi indawo yakho. Hlala uzondle ngaye, ngoba make wahlala kuye naye uzohlala kuwe. You will rise when you will rise, I'm telling you. Hlala kuye bakuze bethi unamandla okwenza konke ngawo uqinisayo. I am Prophet Musa Mdolo. God bless.